endleleni zonke ezikhona siphinde sibonke endleleni zokulingisa amaphimbo abantu ake sathu uhlelo lokutolika isingisa endlela engekho emthethweni esizovala ngalo ilo hlelo lethu singena kulunye uhlelo lesithathu program number 3 sitolika isingisi sitolikwa kanje uma ngabe bethi Christopher Kalambas bathi Christopher ekhala ngembazo bathi Bartholomew Dazi bhadla lethi imali yama madayisi bathi drink to know me uyophuza ungazi his father was a moon baba kwayinyanga he was selling trees wayidayisa ngemithi. If you cross this road, you'll find a big medicine bathuma amnqamla umgwaqo bona uthi omkhulu. If you go to the doctor will give you a bottle of 3. Uma ngabe yakudokotela zokunezibhodlela lomuthi. I come from Matatiele ngamkhaba umfana watatazela. What you mean what you call yini wadla imithi ngoba wathi uyakholwa. The teachers for that teacher boze bafe bethetha. As soon as possible ezwele ngamsula waziphonsa phezulu wazwela. Hlang basin and Kongs asibahlane sleeping sasingaphezulu sasikhonkotha. The station standard 2 odala base station ba standard 2. 4 boys looking down abafuna abelunga bebadala. Speak English bosha I speak Lendishini. But the meat of a find it is nice so ushuthi ngeindlela inyama yethole imnandi. Do see the picture. Itumiselana emaphetchisini. Uthini umuntu uthi senzani isiduno semaphetchisini? Asilibambe lapho uhlelo lethu totally singisendlela ngeke emthethweni. Sibonga kakhulu endleleni ezikhona ke mntwana othandekayo. Sizoke sithi ukufaka uhlelo lamahlaya lona lingena kanje. Ayike kwakhona indoda lana yabona indoda ethe mabe izihlalele kahle lapha ekhaya layo. Kushuthi nonkosikazi wayo unkosikazi wayo uyakuthanda ukuthi mayogibela hlaze buya enenkinga yokuthi uhlushwa yitimela bekade ethi uzogibela isitimela soqala sangafika kwaqhamuka lese kuthiwa email njalo nje lehlaze emtshela email yasuka umnumzane lona yahambe ubuze ebantwini ukuthi ebakuthi ngicela ningitshele ukuthi yini email bathi abantu hayi phela email ukusho ukuthi indoda ufemale isifazane bathi uthini uqonda ukungitshela ukuthi umngane wami usuka la ngizitshela ukuthi emsebenzini kanti usuke emadodeni usuke emailini uzongithola kahle siqhamuka isitimela futhi ngangalo la ngestation sithi masiqhamuka isitimela sefani ngabe uyagibela ukuze akhave ekhaya kumane ngaqhamuka isitimela esigcwele manje eqhamuka isitimela ekuthiwa email futhi esingalo sifike esidlula athi ngamtshela unkosikazi ngathi abogibela noma isiphi still noma abi-mail ke manje ayigibele ngoba nami uqobo lwami kushuthi ngiyayigibela ifemale email angifice esitimeleni ngami ukugibela email nazogibela ifemale manje asibambe lapho ke mntwana uthandekayo lohlelo leli ake singene ohlelweni sikufakele indaba ekhaya esizokushintshisela lona esolungenisa kanje uthe ngonyaka othile kudlalwa le groundini ibhola lishisa ngempela lidlalwa ngempela kwakade kuzogijima ezingamagebhulo zagebhulo umhlaba amasipala kanye wesakheza Chiefs kushuthi la iOrlando Pirates yayikade inomdlali emthengile kodwa igama lakho kuthiwa uStin Fosholo uStin Fosholo mabe zingena ke la egroundini unestyle esikekhanda kuyena esifikayo kuthiwa yini iPem le Pem imakweke lapho ukuthi khona izokhulunywa ngayo endabeni bese kuyavulwa ke groundini kuthiwa bangena abadlali ngesikhathi bengena abadlali nabalandeli bayaza bazongena la kunezala kwaZulu ezimbili ezihlebayo uMadlamini benomashezi zingenile le groundini nazo uzobukela ibhola njengoba uzobukela ibhola lezalo kwazi ukumaka ukuthi endlini ezihluka kuyona ayikho insimbi ukuvala eminyango uvalwa ngesicapha iredo kubulalela iredo khona isikhathi esiningi ayikho indaba zomabona kude bese ziyasuka ke lezalo kwazi njengoba zihleba nje zihamba zithi mazingena egroundini liqale lisihlanganisa ibhola lapha yana uStin Fosholo abonakala kusho ukuthi azimboni yena ngoba unePem namhlanje isihluthu sakhe esiphenyiwe sisho lesalo kwazi esinye sithi usuka nini ke soyibukela lana mangabe uStin Fosholo bengekho sisho lesisalo kwazi ya wena thola manje uStin Fosholo nanga egroundini awubona ucabule isitalada asekhanda iPem ke le yasayazi thina thina bosasindala iPem unePem wathi awusuka nini pho manje nePem ucabanga ukuthi yini kasengayidlala kahle ngoba seziphemele nje sifane into epholile nje ukuthi kwenzeka lapha egroundini usibone lihlangana ibhola yasathi lisuka aguquka uStin Fosholo lapha ngakuzoleza likwazi lahleli ngakhona simathe inhlanje ngamehlo kubo ukubona nje esinye isalukwazi sithi ubhenga kuthina athi uyabona ke usibonile sibone wena ukhulumelani ngayo uthi unomnyabana wenu weliPem uyabona nje bebhekela kuthini uzosishaya sibulala iphele nyandaba yethu asiphumele egroundini solalela eKairet ziphumeke le groundini ngempela ibhola ziyulalela kuphe endlini yazo maziphuma le groundini zidlula abantu baziginqikele groundini babambene abanye bazilalele bahambe njalo bazibongene endlini yabo mabefika nje endlini libe bevula iredo kuthi evala umnyango ngentambo wena uqinise ukuze kungangeni umuntu la mabe Still Fosholo lesilandela angakwazi ukungena ayishaya lo bhuti le ndaba zakhe yesuka ke ibhola mla uthandekayo indaba zangamanga kuyinkinga ayike ezulu ngamabhodlela amtshela indaba zulu endlela emhlophe ngempela zisuke ngempela njengamanje siyabuka ngempela njengamanje ithukuthele ngempela manje zikamagebhula siyambuka njengamanje nanga no Still Fosholo egijima nangu Still Fosholo okukhalwa ngaye nangu Still Fosholo okukhulunywa ngempela kuthi udiniwe namhlanje yangu Still Fosholo uthukuthele ngempela uyezwa ke wena kuthi Still Fosholo uthukuthele manje groundini wena uthe unomnyabana wenwele vala uqinise
ukhulise leminyango wena ngempela siyabuka ngithi yapha manje nangu Steve Fosholo nqamle isiqulu samadoda nange eshiya amadoda lele phansi kwathi uyezwa ke nange manje kuthi ushiya amadoda lele phansi unqamle isiqulu samadoda uphumile groundini uza la kuthina nangu Steve Fosholo nange nqamle isiqulu samadoda nange ngena indlela nange ngena indlela eqonde emzini wendoda kwathi nkosi yami mengena le ekhaya ngekho ngisho abanomzana bale ekhaya soba yini kulomuntu ogqoke ngishamakoko vala uqinise wena mina ngizokhala ngewindini mengena ngiyabaleka njena ngempela Steve Fosholo gijima ngempela njengamanje izimbi ngempela izinto nange gijima nange ngene isiqulu samadoda yophuma ngale nange sikaze ungena emzini wendoda nange funa ungena emzini wendoda nangu njengamanje sefuna ukudonsa intambo vala intambo uqinise nangu Steve Fosholo idonsa ngekani intambo njengamanje wodonsa intambo phakathi saphuma ngewindi lesalukwazi sesiyolima simba lapho ke mla uthandikayo ngesikwazi libala kakhulu endleleni ezikhona ke bese sidonsa ke ngenumber esiqhubeka ngalo sithi labo kuthenge ilanga elithile kwasuka umbhemi nje kade ezihlalele kahle endlini yakhe kusho ukuthi lo mbhemi esikoleni umuntu meyikhonjisiwe wazi lonto kuphela akwazi ukuthi khona izinto ezicishe zifane naye kusho ukuthi le ambhalela ke lo muntu ahlala naye ukuthi uzohamba wena ufike la abantu bema khona igama lalo ndawo kuthiwa kuphi kuseSmile ayahambe lo mbhemi ofuna legama ukuthi Smile uliphethe legama ukuthi Smile athi mefika lapha ezitolo afike kubhaliwe futhi nayo ukuthi Smile athi uyabheka khona abantu abamile eduze kwakhona athi omunye lana akakufuneki umuntu nje ozobuza ekhuluma nalo abame ndawonye naye nalona nafika sabo kuma la abuze naye athi ngibonile nje kubhaliwe ukuthi Smile naye uphethe igama lithi Smile afika ame khona mase yabuza lo mthumile uziphi into engithume zona ngabe ngizamele zona athi uthe wena ngiye la khona le gama nje ngafika abantu khona bemile ngalifunda ngalibona nami ukuthi sengiwesithathu nami ngabajoyina buka nje bekubhaliwe ukuthi sonke Smile akekho enzelwe into lapha ngaphakathi abe silivale lapho lo Smile wethu aye uPeter Kukerenathi ucela ukuthi alivaleke lapho uhlelo olubizwa ukuthi nje kusemahlaya nakhona so faka uhlelo esibizwa ukuthi zakhala izingcingo ke njengamanje umsazi Umlazi FM la sikhona Peter Kukerenathi okhuluma zakhancingo sawubona yebo sawubona wemsakazi njani hayi siyaphila thina bengisacela nje ukukhonza igama lami ngingumama uSosi ngikhonzela abangani bami esiphila nabo endaweni yaseTrain bengisacela nje ukukhonzela unkomishi ngikhonzele benoSpoon ngikhonzele no classmate bami ngifunda nabo ngiqale nje ngoshukela ngikhonzele uRama ngibese ngikhonzela amawele amabili abangani bethu uKhofi benoT ngikhonzele nobisi bonke nje ngibakhonzela ngomnandi kakhulu ethina sojabuliswa kuvele eTipotini ayike sibonge mlakhulu ngengoma akhonze ngathi sojabuliswa ukuvele eTipotini ake siphinde singene la ku line 188 siza ukuthi into zakhe zihamba kanjani umsazo Umlazi FM la sikhona uPeter Kukerenathi okhuluma zakhancingo sawubona sawubona wemsakazi njani siyaphila bengisacela ukhonza igama lami ngingugoloko bengisacela ukukhonzela iwele lami uwhisky ngiphinde ngikhonzele nabo classmate bami ngikhonzela uCastle beno Black Label ngikhonzele nentwana kaCastle uHansa ngikhonzele noVO ngingamkhohlwa usiqatha benomfulamfulo omashanele basekhaya bonke nje ngibakhonzela ngomnandi kakhulu ethina savutshelwa ukuze sibe nje ayike mlaleli uthandika sibonge ngempela ohlelweni lukhona besidlalile namhlanje Peter Kukerenathi uthi relax half time ngokugcwele ngokuzayo uzophinda abe nathi ngokugcwele ufisela ukuphila okuhle kuzo zonke indawo